Sanibona noyengane zakwethu ake nginibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili radio Inkezo. Mina ngane zakwethu ke umfeze untuthu ngakhumalo bathe last bona amagumede phansi wamhlaba engana la ngiphuma khona. Ngase zakwethu uma mhlawumbe usemusha kuleli khasi uzophinde ngicela wenze ukufanele ukuthi usubscribe ungakhohlwa ukungilandela ku-Facebook @radio Inkezo. Weyingane zakwethu ke sekuthiwa abantu abaningi sabalala iclip lapha uma wengane egcokamele isho wagcina vele kwi-reality show kaKhuzani ukuthi ke isethathiwe intombi ithatha umsoco umfowakhumalo kule clip laphana intokazi uMakampompo laphana uvela ngokusobala asho ukuthi yena nje mina nje ngabuyelana nje nomthandeni ukuthi nje phela sengiloboliwe kodwa nje phela naye umthandeni nje wayengangifisela ukuthi mangabe ngiphuma kuyena ngithola umunye. Ngaze kwethu uzakala isho kanjalo ke laphana kuyena uMakampompo. Ngizoyidlala iclip ngaze kwethu uyizela ungathi untuthuka umfezeko usetheni. Ngaze ukuthi angande kakhulu mina kodwa ke udlulisela kuvo comment section ngaphambi okanye mangabe uqeda ukuzwa le clip ukuthi wena mhlambe uthini okwakho ukuphawula. Sibonile ingane zakwethu namhlanje iclip ekade trend lapha enkundleni zokuxhumana ukuthi umthandeni impela engathi bekade emlandile uMakampompo lapha shothwa ngapha nangapha kodwa bengabonwa ukuthi bashutha lapha. Ngaze kwethu ke ahlane comment section siqede khona le ndawo. Nansi clip sengiphuma kanjena mina niphatha kahle nibe nsuku lomnandi ngithanda khona. Mina ngabuyela nje kumthandeni mangithanda. Ngabuyelwa nje futhi nje maningi amathuba ukuthi ngibuyele futhi kube right. Kodwa manje inkinga ke nginomuntu engithandana naye futhi ke oselobolile. Oselobolile phela nanokuthi wena mngani ngithola umuntu angilobole nomthandeni wayengayitsheli lokho ayoyitshela nje ukuthi nje